Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Nanku umbuzo wethu. Uyabuzwa ukuthi engabe u-1 no-7 uyisolution noma inxazululo noma umphumela noma into engenayo kuwo zombili lezi zibalo oziphiwe la ngezansi. Uma unombuzo njengalona kuzomela uzenze izibalo ukuze ubone ukuthi nangempela u-x wethu u-1 nangempela u-y wethu u-7. Asibhale la lokho abasiphe kona lapha ngenhla. x7 sino-y ayibo nakungenza iphutha. Ngiyaxolisa u-x2 -1 u-y wethu kuthiwe u-7. Basibuza ukuthi ngabe ngempela isolution ukuxazulula okulungile yini abasiphe kona lapha phezulu. Asithathe ibalo zethu sizenze sibone ukuthi ngempela siyakuthola nemiphumela. Asiqale ngalesi siphezulu sibone ukuthi kuyangenela yini. Sesiyazi ukuthi la khona o-x la khona o-y sesuxhuma lokho esikuphiwe njengoba ngibhala la ngezansi. Senze isibalo sethu sino 14 ngapha equal to 13. -1 plus 14 u-13. 13 equals 13. Oqala siyaphumelela. Sithola umphumela usipha u-13 yabona lo vele. Asibheke ukuthi uma sidlulela siyakuthola yini okunye okufanayo noma okuhlukile. Siyabhala isibalo sethu lesi singezansi siyaxhuma la sasibona khona ukuthi o-x bethu no-y bethu bathini uzoba nento kanjena 3 times -1 -3 kuba -7 equal -11. -3 -11 sibaba -10 is equal to -11. Nakho ke uyabona ukuthi akusilona iqiniso. Manje sesino -10 is equal to -11 akusilona iqiniso lela. Okusho ukuthi hayi kusho ukuthini uma ukuthi sithola izinto ezingekho kanje. Yabona nje bangidwebela ukuthi ubuyela kumbuzo wakho ubhekisisa ukuthi bakupheni. Ngakho ke impendulo yethu cha. Akuzona inxazululo eqondile lesiphiwe ngenhla ngoba izibalo zethu azikhiphi lokho esikuphiwe kalula.